Wayimemeza, wayimemeza, oh, wayimemeza, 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 oh, wayimemeza. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ntobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngqa phambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyinako ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphothwa nayeyodwa ivideo esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. Insizwa esizakhele udumo ey'nkundleni zokuxhumana ngokuyibiza ngegama elithela abasematheni abantu kulezi nsuku ngoba-ke iyibize ngegama elithi ilutha elihle. Isithembiso elikhulu-ke laphayana-ke ithi izokhipha i-album and ithi le album yayo izobe ishisa ikhotha laphayana. Makuthi-ke akwazi uyizwe le video la khona ngampela ithembisa abantu ukuthi ngampela izokhipha i-album nanokuthi-ke sekukhona abantu njengamanje asebegadla kuyona laphayana ithi-ke izobaphendula kule album. Awulalele le clip lena engikulandele yona laphana ey'nkundleni zokuxhumana uzwe ukuthi-ke le nsizwa lena ngabe bathembisa kanjani abantu laphaya. Sanibonani bathandi bomculo wamaskandi lona onibingelelayo nibingelelwa yiluthilihle ngesihloko esithi ngitape nganela isihloko lesu sengoma album le engizoyikhipha angizile ngokubi bengize ngokuhle noma ke sengithe ngithi ngiyaposta la iCD cover yami kwakhona amavukana amabili angidelelayo ngithi hayi izotholana bafethu ku track 2 owenu sodibana khona angizikuzodlala nina la mina bengizoculela njengeluthe elihle sengiyafika senangidelela akhale bafana bakithi ziyakhala ngempela ke manje zizokhala. Kanti mbukeli ethandekayo ayigcini-ke lapho le nsizwa ngoba-ke iyasithi thasi nje kancane laphana-ke ngengoma yayo le esikhulume ngayo laphana ukuthi-ke izobe iwu-track 2 la khona izobe italabha kabi khona kulabaculi njengamanje asebegadla kuyona laphana njengoba iyibiza ngeluthelile. Ake uyilalele-ke mbukeli othandekayo le nsizwa la khona eshaya khona u-track 2 wayo lana oyihawu mbukeli othandekayo la izobe igadla khona kubaculi laba asebegadla kuyona njengamanje mbukeli othandekayo. Bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Ngithi ngimile nempatho mina Ngithi ngimile nempatho Ngithi ngimile nempatho webafana Ngithi ngimile ngisentabeni Ziyakhala amavukane ndila mfethu. Ngishilo ngathi ziyakhala zizonikhalela zizokhala kunina kuphela zizokhala ngisho nalabo mfundisi. Ngoba phela ngithi akwazi ukuthi umuntu iqiniso kumele abantu abamnyama umuntu nembongo besethula.